idankelelisha. Hayibo, angilona idankelelisha baba, nginganyesikhova mina. Hawu, uthulile nje usekubiza idankelelisha. Phela use. Wena uyena usendoda. Oh, ish. Awudaphethe ishayile ingoma yakho mfethu. Uyikhiphe nini ngoba ayigcinisa se-studio? Hayi kawuphumi mfethu, kodwa sebengibuyiselile-ke e-studio yabo. Sekushodile ukuthi nje ngiyikhiphe kuphela. Hawu, uyikhipha nini mfethu? Angazi, inkabi yami. Hayi mfethu ulindeni? Same ngiqanga ukukhuluma noqholosha mfethu, yabo senze noma i-promo noma music video mfethu. Ukhuluma nini naye? Noma inini. Noma inini? Hayi mfethu abantu bazokucina befuna leya ngoma i-hit phela leya. Sho nje inkabi yami, shuthi ngitswempuke phela mawunjani? Ya, uNtswempu mfethu, Ntswempu. Awungifaki phela social music video. Uzofika kwenzeni-ke wena? Hawu mfethu, ngizole ngime eceleni kwakho mfethu. Yabo ngingathi urapper wena. Mina ngizothi ya. Ayikeke baba, ayikeke. Azongimoshela kabi. Ayikeke. Mfethu, noma ngizo-actor-ke mina eceleni ngibe yilo hetiwe. Hayi ngeke mfana wami, kuzobe kuyimina-ke loyo. Hawu mfethu, uzobucula nje ngizokwenza kanjani kokubili? Phela ngifuna abantu bayibone mfethu ukuthi into engiphathe kabuhlungu yini. Ikuphatha kabuhlungu. Ubuphethe obani-ke wena ngoba phela unantombi. Hawu mfethu, ngingenaphi ukuthi akunantombi lana? Kungena ekuthenini le aphathi ngayinhle kama sekuthiwa ishawa omunye umuntu. Yabo nje nawe lento osuke usiyicule kusuke seyinto engakazi yenzeke kuwena. Wazi ngani? Mhlawumbe sekuyenzeka nje kumina. Hayi, ngeke. Ayikaze yenze futhi ngeke iziyenzeke nje. Buka la phela. Wena usungabona umshado kwintombazana omncane kanje? Hawu, kungenzeka mfethu. Hayi ngeke baba, ngabe usuyahlanya. Njosi, uthini yena? Shuthi leke ngesishadile yona incane, shuthi yona iyahlanya ekhanda. Hayi baba, ngeke ngiyabuya ngisayetheleza. Kanti nginayo-ke impendulo yakho fana. Awuhambe ochama ubuye ngifuna ukushutha nawe. Azongishaya. Kodwa umjidi ayishaya ingoma yakhe mfethu. Ngibona umshado kuwe. Washushu, ngitheni? Utheni ngani manje? Ngopopayi, waza ngimangaza umfana. Hayi kona kufana. Ncoma isho uthi uNtswemi usho kuzwakale futhi lokho. Hayi ushayileke. Shushumono. Bese usengimedele ngeinto zami lapha ama-sign language mfana. Bobo ungayingani komsisi? Nke ngimane ngashaya igwababa mfana. Kodwa sisikhuluma iqiniso usizile nje wanga iyabheda phela lento yakho. Wena upopayi usho kanje. Shuthi wena into yomuthi umbhedo sukuyincoma. Hayi lakha ngincome kuyombhedo phela yakho. Futhi ngisho wathi uyaye phambili buzokwenzela bangoba akekho umuntu ongazi ukukhuluma lesikoleni. Hawushushu futhi bekuzobe ngiyitshengisa italent elami baba. Italent eliqala izolo. Phela yonke into inesiqalo sayo. Hayi ngeke sakho siyabheda kodwa. Shushumon, uthumzela ipopayi. Umlilo wodwa le. Fethu. Kodwa nami bengamthembi fethu. Bengithi mina ngizofika bhedi for idabula phela lento yakhe. Ngibonile ukuthi ubungathembi lutho mfana. Afowenzani yo? Fethu. Sengibonile phela ukuthi umuntu umneze ithuba before ujudge. Yabona namhlanje uthi ngifunda isifundo fethu. Ya, funda mfana. Akusuyahlanya wena. Ngithi nangiphilani. Uphi? Naku uza ngala ngaseholo. Ayibuyela ngempela phela. Uma. Seshuba-ke lana. Alala. Kathina ngisho ukuthi uphela nizobuya. Apha mangami Amanda. Ngokuthi uzobuya. Hayi, Washo kodwa mnganami, kodwa kangathembi mina. inkunzi leya ngiyakutshela mfanami. Philani ingqwele mina ngiyamvuma. Yena uyayenza into yakhe. Manje awusho ubuke uzomenza njani uNyosi ngoba adehlele ekhoneni lakhe. Showcase phela uzothola ukugqoke kuNews. Kodwa uzobe sezwe ngoba uphilani. Ingane eklasini zikuthanda kabi ukukhuluma. Wathothi uphilani siyayazi nje lonto. Ngabe usekingeni phela uNyosi. Ngiyakutshela wena umuntu usazobuka imovie la esikoleni. Hayi. Anel, awunayo itheshi lakho? Nginayo. Ngiphi? Wena. Sure phela. Mihamba lahle le toilet.
Siphuma etoilet njalo? Cha, ngahle ngiqinene. Ngisela semgqonyeni ngani? Cha, Ngithini? cha ngolahle toilet. Okay, ngoba uzile ngifuna silokhu siba ngento engasela mlahle etoiletini. Umthito lo. Ya wena usubalekile ngaleso hleli la. Bona ngekho umuntu lana. Ngobona ngekho umuntu ovela ungiboneke. Anginawo nje ibhoni mina. Kenze njani phumile vele ikhothe ngolimi ngobona ibhoni. Ngiyikhothe. Angincane ngizoyiboleka. Bafecane ngibole ibhoni lapha. Ibhoni ngiyakho ngifuna ibhoni ngibone ngawo la. Anginawo mfethu ibhoni. Zikhothe. Ngikhothe icathulo. Uyagolozani baba? Cha ngigolozi kodwa ngeke ngiyikhothe icathulo. Aba mfethu ngiyathula mfethu uyathula ngishaya mfethu. Hayibo Nyusi wathula manje. Awungeke baba ha. Hayibo Nyusi. Hey. The guys ngizoshona happy. Ndu, ake ngisamkhulumisa ucini. Ngokhuluma naye. Hayibo, ishekudabule ngempama zomkhulumisa. Ngisazomkhulumisa. Hayibo, umkhulumiselani? Hayibo. Umkhulumiselani ngoba ngabe uyamziba? Ngeke ngiyamziba ke ngisazoqala ukubhala. Manje base siqala ukubhala kuzoba njani? Ngeke ubhaleni ngamkhulumisa. Ngobhala mfethu inkinga ish. Ngeke kulunge nje. Yini ngeke kulunge? Hayi lutho. Khuluma nje yini ngeke kulunge. Uncinge nengakagcini uyakopelisa yini? Hayi cha ngikopelisa. Yini pholo encingile? Angincenge lutho mina. Ngeke ungamkhulumisi phela. Ngingamkhulumisi ngobani? Ngoba ukushaya ngempama. Futhi ugcina yena ungane no right for wena. Indaba usho njalo. Ndu nawe ibone lento le. Wena ulungile yena usiqhaka kumele ngabe nyazwana nini. Ngithanda kona nje mina lokho. Efethu ntandakazi noma ngidene noma ngijabule yini? Indaba sekwenzaleni. Usicuthe nje. Wenzeni ke futhi loyo? Hayi phela usuthi loyo hawu. Ona ke wenzini? Uthi ungithengele izinto mfethu. Into njengani lezo? Ungithengele ama-chips, lunch bar namakhekhe. Hawu li romance nje ibhinci. Li-romance kephi ngoba phela Laleleni wena lana. angilalele nina. Pho umeleni lana. Angiyimele ngilida umngane wami. Bethi anela sihambeni lalo uthanda indaba zethu. Angingami nina kuzohamba mina mfethu. Bane sicefa abafana baseklasini. Qhubeka nendaba anele. Oh bengithi li-romance kephi ngoba phela liqale lazidla kwemali enginika. Kunani kwa phela befuna ubonisa inawo umuthi. Kunani? Yadla ama-chips afike sentwamile kumina. Imaki kanti akayidlanga nawe waswakunikeza. Yekayidlanga nami. Naloku uyifa esikhwameni sami mina ngize ngabona ngoba sengisekhaya. Hayibo, awuchaze. Ntando ngithi mina usicutha ufike wathenga izinto maqede wazidla. Wayifa esikhwameni sami lapho uthi wenza surprise angitshelanga mina. Kodwa ke manje ngithi ngiyafunda ekhaya boom nazi izinto esikhwameni. Hayi ngeke uyakujwayela shema ngifuna ungazi. Mina kuyi boyfriend yami bezongithola kahle. Lapho ngixekene okungixeka kakhulu ukuthi la ama-chips ayi-favorite yami. Lapha ngisakwazanga ukwadla ngoba niyabe sentwamile. Manje awushoso emzini ngomgqibelo? Ya. Hayi phathi ukhala Yabafana. Sure bhuti. Bungazi nimonyosa. Angeke singamuni Nyusi. Kazi simbone. Okay. Indoda zomqoka uNyusi. Ngiyamthanda ubuhle bakhe ngiyamchaza. Orodo mfethu. Ugcina njani ngalezi zinto izolo? Uziphi zona? Lezi ngiyisakanele. Ya. Hawu ngigcine ngihambisile. Hawu uhambisa kanjani? Hayi bengithumela ipopayi ngithi wena ufunanga. Mfethu ubhalile ke igama? Cha. Hawu mfethu ubhayizile mfethu. Cabanga ngiphamana no-Anele lapha ekhuluma noNtando emtshela ukuthi isicuthu uyamthanda. Umthengele amagosilo ne-lunch bar. Hayi usirious mfethu? Serious. Shutha lusicutha. Hey bhadi ke leyo. Shuthi plan yami yonke ifeyilile. Feyilile mfana. Ukube wena uthume mina ngasekuqaleni bizoba right plan yakho. Ha ngithi uvumanga nje wena. Ingoba qala ngenza isilimo. Ukuba ngenzanga isilimo bengizovuma. Phela mina ngicabanganga. Ingoba ucabanga kancane. Buka manje uthatha imali yakho yokugcina ubooster amaphoint omunye umjida lapha. Hayi ngeke kuyomela ngilani imali yami sicutha hayi ngeke mfana hayi. Hayi ngeke ndoda ungayi lapho. Ufuna abone manje ushela intombi yakhe. Uzokwenza njani? Hayi angazi yena misicutha. Wena mfethu.
ngobuhle bakudala isihlathi esineseke senkonjane. Ubusikova kade kubheka mfethu ongibalekela namhlanje. Yosifethi ngicela singahambi ndawo namhlanje mfethu ngiqhatha noPhilani. Awuzoqhatha noPhilani kanjani manje? Baba, Philani yakufuna ndoda. Hayibo. Lo mjida ubuseyazi ini? Hayi shosho baba useyazi. Ngathathe misaka nje mfethu ukuthi ngaze amtshela uPhilani. Ngathemba ubhodlela wena. Bodlela for sure nje samtshela lo mjida lo. Ha. Manje sowenze njani? Uzowenza njani? Ngcono uhambe ocasha baba. Eish, ngizocasha phi nje? Noma ngiye toilet? Ukayethelete la eminingi ngakhona ndoda. Hamba ocasha noma lapha emva kwesitolo mfethu. Oh ya, ngcono wona. Yeah. Kodwa mfethu sikhova mfethu sekuyisikhathi sokuthi silwe manje mfethu. Ayingeke baba. Silwe noba ngeke ungibone mina. AwunoPhilani mfethu sikaxele manje. Baba, ugaxele. Mina ngihlangene abomasha afike nje la ngafike ngimtshele mina yonke into. We mame, umuntu afahamba nawe wena. Eish, uthi ngiyocasha. Yasihladla le ndoda le, ngayikhuza kodwa. Ya wena, Sure Philani. awazi umbona inyosi? Ngimbonile ucashini. Ucashephi? Qazo ngifani mangakutshela. Uzokuphana kwenze njani wena? Uzophana nempama kuphela. Hawu. Kanti wena kuphilani udlaliswa kanjani? Awudlaliswa ngani wena? Leswa ngingane mina. Shesha bangijahela ukuyaphi inyosi? Hawu ngale ngasekonteni. Okay, sure. Obengibona umshado andiweni uzongitha. Obengibona uthando kuwe. Obengibona injabulo.